Sanibonani khona Goodenough Dlamini sibongo ngimithuthelo Itende ngidlala Itende. Make sure subscribe i-channel, like le video khona uphinde futhi uyayisharela. Ngifuna ukuzokwenza i-tutorial yengoma ethi wonke amandla ayatholwa kuwe. Ngokhiye eningawujwayele ukhiye ka B flat. Ukhiye ka B flat. Esike sithi u-A sharp. Yeah, so la ngizofundisa lelo culo ngoba amandla ayatholwa. Into kanjalo nje iculo kanjalo. But ke liqala kanje ukhiye ka B flat ngizoba slowly nje ukulifundiseni nizolibamba. Keyboard emahlopha. Ngixolele keyboard yami yahlupha angina sustain futhi lana so ngidlala ingena sustain ingoma but ke ingoma ehamba kanjalo ongamandla ayatholwa ngoku so iculo esilaziyo le Itende ukhombisa right hand phela ngikhombisa ngo left hand. Ngicela u-like i-video noma u-subscribe kwi-channel makuthi uyibone ku-YouTube, makuthi uyibone ku-Facebook, please follow i-page. Lizobe li-break down amaculo Itende ngendlela esimple yokubegina. Okay, so siqala na. Yebo. This is 4K. Mase uyidlala ngo right hand uwodwa izohamba kanje. Yebo. Ngicela ukuphindela futhi. Yabo. Yeah. Yabo. Yeah. Yabo. Ayatholwa. Mesithi ngokulala kwena ngoku qala ngoku. Yabo. Depend ukuthi uyidlala ngayiphi indlela wena osuke uyidlala. Ziningi indlela zokudlala amaculo. And njoba ziningi indlela zokudlala amaculo kuningi ngenze ukuthi kusanda ku-incorrect indlela engidlala ngayo but iyona yabo. Ziningi indlela khona nokunye ungayishaya uyilandele ngqo ingoma but futhi uma ungathanda ungangayishaya uyilandele ngqo. So ngisho ukuthi ungayimandi ukuthi mhlambe kungenzeka uyizwe ngathi ayikho ngqo yabo. Ungayimandi lo nto leyo ayinankinga. Yabo, so ngithe ngoku yabo kuwe go si
Then mase sifaka no left hand sizohamba nje. Okay, mase kuba le part ethi ngiziphakamisa kuwe. So izohamba nje nayo. Kuwe phinde futhi yabo, so zohamba nje mesiphelele. Taylor chord. So msufaka no left hand ke Ngoba Amandla. Yabo. Tinggal amanasna. Awo. Now. Like here, good. Then yeah. Yeah, what? Yeah. Yeah, what? Ganz gut sein. Sitzen. Kung Zang Ngathi ubambile ku left leg bengislow kakhulu then siphangi meso. Okay, sesiyadlula ke siza iphatha kugcina ke atha أيوة. Prende la foto. Nasa ibo. Aibo, vai entender lá. É bom? Then Mrs. Angikwazi ukucula, angikwazi amaculo kahle ukuwacula, ngikwazi ukwadlala nje. Then isiza kanje. So sivala.
kakhulu. Please make sure subscribe i-channel and ngicela wenze sure ukuthi uyangifollow isho ku-Facebook khona sizokwazi ukuthi siqhubeke sibreak down amanye amaculo. Baningi nokho engifuna ukuba break down. So bengibreakela nje down ka B-flat. Akhona amanye siwabreak down. Please. Ayibo abantu abafollow lapha ku-Facebook please.